Ngiyaxolisa ungakutsheli ngiyazi lento lokuthi izokuhlukumeza ukuthi ungahlala nomuntu akufihlela into ekanje. Kodwa nami angeke ngisho ukuthi ngiphe revenge ubuhlungu nami ngizosayibona ngumuntu wesifazane ubukisa ngami. Wathatha umntombi bami ngaphoxeka phambi kwabantu uyangezwa? Aphoxeke ekhaya ngabe isiphoxa. Umuntu ozokhokha anytime soon wangakwenza. Sesingahlala 5 years ulutho wena nje ungiboni njengomuntu wesifazane esingaphusha naye. Ngibekezela ini khona abantu? Angizwanga. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwa Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no Lungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi nemfihlo afisa ukuyidalula kuyisoka lakhe. Sawubona. Yebo sawubona siswami. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela babukele emakhaya lo khulumayo uNoluthando kaNgcobo. Okay, asilishika. Angizwanga. Angiyena uThando. We don't mention names. Uthenga inganimention igama. Ngizosho ukuthi ngiqhamuka kuphi. Phela. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo kwa Black Life TV nihleli no Lungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi kena kunemfihlo afisa ukuyidalula kuyisoka lakhe. Sawubona. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela babukele emakhaya lo. Ngicela unganginiki igama ungitshele nje ukuthi uqhamuka kuphi. Ngisuka Hibadin eMthwalo. Usuke eMthwalo. Okay. Ngibuka shothi wena ukwazi ukugcina imfihlo usufuna kusho negama lakho. Kubi kakhulu. Kwenzakalani? Siswami la sekunomuntu engibambisene naye for like 5 years. Okay. Kwezothando. Financially siyancingisana ku right ngijabule. Kodwa kwezinye izinto khona ubonayo ukuthi ayikho inqubekela phambili njengokuthi mhlasimpe umuntu ofuna ukufika ekhaya vele kube nenqubekela phambili sakho umndeni. Okay. Unakho ukuchitha ziningi izinto azenzayo ngibekezele ngoba ngitshethi mhlawumbe ama challenges empilo noma ubudlelwano bethu. Wamithisa ngikhona. Okay. Ngakwamukela lokho ngoba ayikho into osangayenza ingane mesekhona. Phela nje ukuzama ngiqhubeke. Kuningi sakwenzile ngifika la ngikhathale khona nami. Ngoba uthi kena uyakusupporta financially when are you working? Yebo seswami uyasebenza. So financially like we are provider. Uyangiprovider. Okay, so wamithisa wamxolela. Ngaxola Nkosi yami. Waxolisa. Nakhona hayi ukuthi waxolisa ngaze ngayitholela ngoba sengizwa ukuthi omakhelwane bethi kunengane ekuthiwa ingane kamuntu wakho. So wayijola amakhelwane? Ngazi ukuthi ngayithini but into kanjalo. Okay, ngaqhubeka. Hayi ebudlelwaneni bethu hayi nami sengifika la ngikhathala khona. Ngifuna uzoconfirm la kuyena. Uzoconfessa? Yes, confessa ukuthi all along bese ngimuvile nami ngempilo yami. Okay. Ngikwenze lokho bese ngibekezela kakhulu. Okay. Bese ngimuvile nempilo yami and kuningi osekwenzakile. Okay. Ngizocacelwa anytime soon. Uzoba nomabo? Yebo. So uzoba nomshado wesiZulu? Yebo. Uhlala naye ubhuti? Ngihlala naye. Uhlala naye endlini? Yebo. Okay, imake wait ukwenze kanjani konke lokho because kunomembeso kunezinto eziningi. Bengihamba ngibuyele ekhaya kithi la ngizala khona. Mengihamba futhi bengingasho ukuthi hayi kunento ekhona ekhaya bengibe umuntu oyovakasha. Umuntu ovakasha. Manje phela umuntu othandana naye bengakazi athi ngeke ngihamba nawe this time or athi ngihambe ngiyokushiya. Indlela angenandaba ngakhona. Okubalekile ukuthi nje ukuphi ukini okay. Ube right kube yimini ngilonga im-update. Hayi ngiyabuya ke baba namhlanje. Akanandaba nje nokuthi kwenzakalani ngami. Okay. Kodwa ke namhlanje ngifuna ukuzosho ukuthi hayi wena usiyashada khona ngizoshada futhi. Okay ke lo mshadayo uhlanganene nayo because uthe usuku relationship nalo but for 5 years. Isho njalo sithanda sami. Siyoqeda unyaka and uyakhombisa ukuthi userious. Yebo sithanda sami angikwazi ukuthi ngingahlala into engayiboni kahle kukhona abantu aba serious. Sure. Engizokusho ngiceliwe kwenziwa konke okwenziwayo kumuntu methathwa bafika kahle bayishaya zonke zaphelela. Yeah. Angikwazi ukuthi ngingahlela into engayiboni for 5 years kulindweni. Manje akaboni imali yakho ngizwe uthi niyabambisana financially yabona imali yakho uthi ngathi sibhizi kwenye indawo.
njengoba ngisho sithanda sami lo muntu akanandaba phela yena nje ukubalekile ukuthi uzokunikeza imali kwamali le yanginikeza iyona futhi engilungise ngayo umcimbi wami ukuthi ube muhle imicimbi yami nje eminye for ama-deco ukudla nani nama-cake and everything iyona le mali le ngithathe ngisebenzisa. So you telling me ukuthi ufinance ilo ama-events akho? Njalo nami ubuhlungu lobo ngeke uhlale nomuntu wesilisa akuxhaphaze athathe umntombi bakho oqala. Thatha umntombi bakho the next thing ukwazi ukuyomithisa ngaphandle uyini wena yini abukise ngami kubantu komakhelwane kubangani le ngane yakamakhelwane ngiyini mina. Useyihlawulile kodwa ingane yamakhelwane? Hlawula kuphi? Kodwa uya acknowledge ukuthi ikhona yona ingane? Wayivuma yini kokuqala kumina? Qala wayiphika sandla sami ingane nami ngiyibuka le ngane kubuhlungu kweza umuntu wesifazane but mengiyibuka ngiyabona hayi iyafana naye le ngane. Iyona ngisho namehlo ukuma wekha ngishoni iyona nje. So manje umuntu onjani ke yena ngiyabona ukuthi ngathi uyi-serial cheater. So umuntu onjani nize nithandane nje yini le yayi-attract kuyena? Uyazi anganoma uyazi but abafana abantu besilisa befika umuntu ufika azenze muhle umbone ikhambeni wesikhathi sa akayona lo muntu lo ebengicabanga ukuthi uyena. Does not make sure. Asikwazi ukuthi singahlala 5 years ngibekezelela konke kwakho kubo kwenzayo. But yini tell me ngiyazi ukuthi kena uthe i-cheating but wabekezelela nokukhulu ingane. Yabo ingane I think ikusuke kuyilokho uze ngisho noma i-cheating ungasho ukuthi I know he didn't. But ingane isuke i-confirmation ukuthi ukwenzile. So manje ke yini lesingaka ugcina ubona ukuthi kena no angihambe ngiyofuna obunye ubudlelwane. Angijabuli kwimali yami ngithola sekuyimina engithenga igrocer khona la endlini yena ukwazi ukuphuma namantombazane kuya kuma event kuyahanjiwa nabangani one way mina kumele understand lokho mina angisoli isikhathi sami sokuthi hayi ngisaphuma baba nabangani ngisaphuma baba nosisi kubuzakala ukuthi awulekhama uphuma ushiya ba uvalo wami umuzi uvalwa ngayiphi inkukhu angizama ukudelela but ngayiphi inkukhu siswami ngani since kukhona umuntu okwazi ukungibona ukuthi umuntu wesifazane okuphelele noma ngawuvusa umuzi wakubo ekwazi ukuthi sithandane for like unyaka kodwa already usuyabona and nanokuthi there is a way forward and nanokuthi futhi akukho umntombi abuthathile kodwa exactly kodwa uyaqhubeka lo uthola okuningi kodwa akakuboni way forward. So manje ngoba ubusy nomabo injani atmosphere ekhaya mawumbuka umbuka kanjani ngoba phela sekufana nokuthi umfazi womuntu. Umfazi womuntu ngokuphelele futhi angingabazi. Angifuni uqaba amanga nami yamhlezi ibhlungu ukuthi umuntu ebengitshethi ngizowakhe ikusasa naye. Sekwenzaka kanje. But akukho singakwenza. Mekudaliwe kudala. Mawucabanga uzoyithatha kanjani le ndaba? Angazi uzoyithatha kanjani ngoba yena angathi into akayicabangi before ayenze. Yena umuntu onodlami. Ukuthi uyithatha kanjani angazi but ngifuna ukumtshela ukuthi okwami naye namhlanje kuphelile. Noma engabe kwenzakalani kumina noma kwabantu engisondelene nabo bonke abantu bakwazi ukuthi uyena ozosoleka nakho konke. So umyeni wakho lokuthatha uyazi ukuthi uhleli nomunye umuntu ngala? Uyazi bengimtshela everything nokuzibandakanya nalo bengihlala naye ekhaya nokuzibandakanya naye kwezocansi bengasekho bekungasenzeki of which nami bengiyibuza umuntu wesifazane ukuthi lo muntu ekade ngihlala naye silala iweek nje belingapheli singayenza inkonzo yasekamereni usetholaphi yes akayihluphi ukuthi hawu mama namhlanje nje yabuya nje ageze ziya hawo ukudla mina futhi lo ukhomba ukuthi nginenhliziyo inkulu futhi mina futhi lo khona kukanje ngizokuphaka ukudla kwakhe ngimboze ngibeke. Sure I know umnikezile inhlonipho nendawo yakhe but I think engiqeda ile ukuthi uthathe yakhe imali wayothenga shuthi ke nanengubo zomabo wathenga ngisho namadeko bengibamba inkomeni yama wayithathela girl inkomo kaba bengibambela mntwana bengibamba kuyona singadlala abafana la singadlala bona wait ke ekhaya bayamazi ubhuti
It's 5 years. I'm sure bayamazi. Bayamazi ubhuti ngoba phela bayamazi ngaso isimo ukuthi hayi emntombini bami uyena wabuthatha yabo. Wangakhokha sithando sami. Saloku siphusha ngitshela ukuthi hayi uzoke naye ngenza nami umuntu esifazane izinto ezomheha ukuthi hayi angibone ngelinye iso. Kusheke. Akwenzeki. So manje ke ekhaya ngoba kufika abantu bezolobola akuyena ubhuti. Kufika abantu bazombesa akuyena. Kwenza umabo manje like bayakwazi kahle. Mayifikile ekhaya bekafike nje ngoba ke nakubhizi kwenziwa lama process. Akafiki inhlobo. Akafiki? Yes. Sure. Ngoba akayikhathazi nokuthi mengithe ngisekhaya nje uright ngalokho ngihambile ngisekhaya. Subuyile yebo ngibuyile. So manje ngisho noma kumyeni wakho ke phela sekuyena umyeni. Yes. So manje ngoba uya kumyeni wakho akaza phone athi ke na hawu ukuphi wenzani video call ayibo. Hlobo. Sure, hayi ngoba kuze kube kanje kuhambe kanje ukube ube nendaba nemizwa yami bengikhathalela ubekwenza uma video call efona njengaseqaleni ngabe wangibamba ngisaqala ngincenga nalo. Ilento engiyisho engicabangayo ukuthi ke na ngabe washeshwa wabona ukuthi hayibo ngathi khonto eseyenzeke endlini yami amanzi angene endlini. Ngikhathele. Hiyo, okay, no asimthinta ubhuti simazisa ngalolu daba. Ngifuna ukuzwa nje iresponse yakhe eseza ukuthi ke nakusetshenziswa imali yakhe ukuthi kwenziwe yonke lemicimbi. Ayi lokho angikwazi ukuthi kuzomphatha kanjani kodwa ngekhathele. Fela ngikhathala khona nami. Yo, hayi shame. Hayi nizwele babukile emakhaya asimthinta ubhuti simazisa ngalolu daba ukuthi wenze show ukuthi ke na i-events kasisi ihambe kahle. Awuna kuthuka. Angazi ukuthi kuzokwenzakalani. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar waka Black Life TV. Kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Ngihlela no sisi othandana naye. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Oh. Alright, hayi. Ungibambile nje kanje. Yebo sawubona. Ya mama njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami kwenze njani manje musuzongibona sona ko Black Life TV yini ke? Angazi ukuthi mfethu akuhambanga kahle. Ngibanga njalo. Nento engifuna ukutshela yona la. Angazi ukuthi uzayithatha kanjani noma uzofika kanjani kuwena but I have to tell you. Mana maye wena ubohlulwa yini ukuthi ungifonele nje mina nje ungifonele straight nokuthi uzihambele izinto ehambayo. Wagcina nini ukulala ekhaya? Ngitshela nje ukuthi ngibhizi. Nezinto engibhizi ngazo semsebenzini. Ngcono ukuphazamisa kulezo zinto zakhe ezibhizi ngoba ngikutholile nje ngibonga uNkulunkulu. Singakhuluma? Khuluma nje. Benginesito engifuna ukisho la kuwena ukuthi hayi ziyawushaya next week. Ziyawushaya. Ngicela ukuthini ngalokho mothi ziyawushaya. Oh, ngiyacela singakuchazela sengisho ukuthi ngiyacacelwa next week. Ziyawushaya mengithi ziyacela. Yebo. Hayi uyangihlanyisa phela lento esho angi-understand ukuthi ucacela kanjani ngoba mina ngazi ukuthi uthandana nami. Angazi nami ukuthi mhlawumbe kuphi engakuchaza kahle but ngithi mina ngiyacacelwa. Uyazi futhi sangicaca like angishadi nawe. Ngoba ukhokhile ekhaya awungenzele lutho uhleli nje nami. Manje mina le yonke le financial support enginika yona ayisho lutho kuwe nje. Financial support. Khona umuzo ongawakha nge-financial support. Kune lack of communication le relationship ukubambisana kungekho. Hayi angikuza nganoma ifone nenkinga angikuza uthini. Uyazi manje lento sengiqala ukuyihlanganisa kusho wena nje sonke lesikhathi ungitshela ukuthi uyekhaya kini ubungayanga ekhaya kini uyofeba vele. Engiyofeba. Ngibona abangcono nabo abangcono bangibona. Angikwazi ukuthi ngingahlala na kulungile noma ngabe ungathini lalela. Angikwazi ukuthi ngingahlala nawe 5 years awungiboni as umuntu wesifazana ophelele nongamshada nongavusa umuzwa kini. Yazi lento ekhulumayo umusa nje ungihlanyisa futhi wena nje awuboni ukuthi nami ngiyazama uzamani. Ngiyasebenza nje kuyimanje ngizosebenzela thina kanti ngisebenzela bani? Usebenzela ekhaya wagcina nini?
Iy'nsuku zakho zoku-offer mina bengizazi nakho konke bengikwazi buhlezi ungi-update with everything. Yeah. Yazi angiyizwa kahle lento angiyizwa. Uzoyizwa-ke ngithi mina ziyawushaya next week and konke sekwenziwe. Ngiyaxolisa ungakutsheli ngiyazi lento lokuthi izokuhlukumeza ukuthi ungahlala nomuntu akufihlela into kanje. Kodwa nami angeke ngisho ukuthi ngiphe revenge ubuhlungu nami ngizosayibona ngumuntu wesifazane ubukisa ngami. Wathatha umntombi bami ngaphoxeka phambi kwabantu uyangezwa? Aphoxeke ekhaya ngabe isiphoxa. Umuntu ozokhokha anytime soon wangakwenza. Sesingahlala 5 years ulutho wena nje ungiboni njengomuntu wesifazane esingaphusha naye. Ngibekezela ini khona abantu? Angizwanga. Ngakutshela nje ukuthi ngizoza Ngibekezela kona kuphi? Ngibekezela ingane efikayo. Lalela. Asiphikisani ngizokutshela lalela. Ngisakhuluma phela. Ungalela. Osondoda yami, eyami indoda ngiyahlonipha imikholomo. Uthini? Ngithi mina sonke lesikhathi ngingakutshela nje mina ukuthi sayikhuluma indaba engane wathi mina. Oh, sayikhuluma indaba uyangingiza yabo nje angidingi lokungingiza kwakho ngiyakutshela ukuthi uziyoshaya next week and konke bekusihlanganisele kuphelile. Iyona ndlela nami ngifuna ukuzwisa bona ubuhlungu. Angizwanga. Ngiyenzele lonto mina ngisaphila. Ngeke ngiyenzele lonto ngisaphila. Uma nekufa umuntu ke lapho ngeke ngiyenzele lonto ngisaphila mina. Angaze bulalo ubaba kabu ngavuka ubaba ethi umathuneni yabo le show yile ngekho ngoba mina ngiyashada. Shothi kumele vele ngiyokwenza protection. Siboneke sithanda sami ukuthi uyokuyenza. Thandwa sakho. Wena umfazi wami wena. Mfazi ngaziphi inkomo? Ngayiphi inkukhu? Ngayiphi? Egcineni ngeke iziyenzele lonto leyo ngikhona mina. Ake nake. Uma nekufa umuntu. Nanka ke mfana kithi akankubongo. Nanka-ke mfana kithi ankakumbombo sokwesibona. Yazi yadelela njalo wena. Yazi into akade ngibona ukuthi usuyafeba njalo. Hawu. Kade ukubona. Imini isilima la. Mele ngibekezele mina. Ngiyapheka, ngiyawasha, ngenza yonke into endlini. Iwashing ngiyavucuza. Ufunani? Yini engangikwanelisi ngayo? Ufunani? Yazi uyangiceka nje yazi ngavela ngazizwa ngicekile nje awuzolimoshi nje usuku lami. Uxolo. Ike kuzuyeke mfana kithi ngoba eziyawushaya wona. Manje ngisho ukuthi yonke nje le mali engihlezi ngithi okay ngiyayisave ngisave. Yebo, nale ungipha yona mntaka kithi. Ngisebenzisile ukushape ifuture yami kuyimanje ngijabule la ngikhona nomuntu wami ka1 year. Ngihlalile nomuntu wesilisa ongenza isilima for 5 years. Hayibo. Hey. Yazi wena ufebe kudlala ngayo egazini. Futhi nje manje uyayithatha wena imali yami engisebenzela kanzima. Ulungile lo muntu enginaye akaze angitshela nalelodwa ilanga ukuthi nokuthi ngifebe. Uyazi lento yenzayo iyokuthatha nami ngempela yazi. Izongichaza nawe ngihlangana naphi nawe yini wena kumina? Ngiyofa umuntu ngempela njalo azi ngalento yenzayo. Ayofa avukeke lowo muntu mfana kithi. Ngiright bengifuna ukusho lokho engikushoyo. Ngiyabonga nje ithuba lokuthi ungilalele nokuthi ubambe ifoni. Bengacabanga ukuthi ukuyibamba. Awutholakali phela wena ubhizi kakhulu. So sibone ukuthi iyokuyenzeke yona lowo mthatho lo okhuluma ngawo uthi yokwenzeke yini. Lalela konke kusezandleni zamaboys akukho ozokwenza. Uyezwa? Usengafa avuke lozofa ukuthi obebulawo bayasazi. Singadlela abantu besilisa la. Kulungile yona musho kanjalo kodwa engikwaziyo mina ukuthi yonke lonto le into engeke izenzeke mina saphela. Ngishilo ukuqayela ukuthi nanka akakumbo siswami ngiyabonga. Ngishilo ukuthi wonke akakumbombo right. Sabona bhuti. Ngiyaphila manje lesifebe lesi. Sifebe futhi. Sifebe. Qhubeke mina sisami ke nomuntu sifebe phambi kwababuke kulungile. Iyona into ebengihlalele bengiyimele le. Sifebe. Usisi uyasho ukuthi ke na dubhizi ungamnakile umchithela yonke lento leyo sabathe uyakhuluma lingazakala izwi lakhe.
yazi mayisisa ngitshele unamanga lo muntu uyamanga nje yonke into ekhulumayo So wena so ayikho ingane. Sengaze ngilotsholwe ngenzele zonke izinto wena uboni awuzwa nange ingane ikhona sesingane ikhona ngivumile ngiphike nje ingane kwaba iphutha ngeke uyiphike ngoba amaphutha ahleze enzeka ingane engayona i-product e-cheating. Angizange ngicindela Ngithi ingane kwangayona i-product e-cheating kuzwe uthi unamanga u-cheat. Leyo ngane izivela ingoba wechithile ngingakwamukela lokho. Cha sengibona ngathi manje sinangihlanganyela nobabili No. Asikuhlanganyeli ngizama uku-understanda ukuthi wena uqhamuka kuphi. Ngoba usisi udiniwe la uganuni wabo. At the same time kodwa futhi ujabule ngoba nakho usezoshada. And-ke into ayishilo nanokuthi uthathe yakhe imali ekhokhela amadeko ethokhela ublanket. Yebo. And awukubonanga konke lokho. Lokho kubonakala-ke ukuthi leyo nto iyokwenzeka ngoba ngizofika lapho mina ngizoyikhaqha lezo zinto ngalezi zami inyawo hayi ngiyami imali engiyisebenzele. Kodwa ngisho ukuthi bungakuboni lokho usola ukuthi hayibo manje khonto eyenzakalayo ungayi-understand like bungaboni lutho nje. Lalela wesisi lo muntu loyo kade ngangitshela uyazi na ukuthi ngimatasa nje ngumuntu nje omatasa kakhulu emsebenzini so isikhathi esiningi bengingasitholi. Hayi okay no. Ngazi ukuthi noma kuthiwa uyahamba usuka ekhaya ngangayitsheli nje ukuthi sikhona mhlawumbe isidingo sokuthi ngize ngipinde ngimgada ngoba nje umuntu engimthembayo vele. Uneqiniso umuntu eneqiniso ukuthi umuntu esifazane ushera everyday uyakwazi lokho. Para kukhona ukumgada bhuti ukumazisa ukuthi ke na baby ngiyazi usekhaya ngiya-understand usekhaya kodwa wazi ukuthi ke na ngiyacabanga uhambe kahle yini bayaphila ekhaya unjani wenzani yabo those little things nje. Ngibona isikhathi sami nale nto leyo yonke yazi sisi ngiyabonga nje for isikhathi sakho ngicela ngiyazi angisazi nje ukuthi ngithini manje kumina ngoba lento angizwa kahle yazi ngathi ngiyaphupha ngizwa kahle ngamadle bami lento leyo. Awuphuphi efana kithi ziyawushaya ziyakhala futhi ziyalila. Hayi kancane siyamema futhi ufika nabangani bakho. Hayi kuyocaca-ke ngalelo suku engiyofika ngalo ukuthi kuyobe kumnandi ngiyofa umuntu ngempela. Hayi bhuti I would advise ukuthi ungayenzi into ezoba wrong. Kanjani? Ngoba uthi kuzofa umuntu unengane phela manje angithi. Ingane yakhe yakudinga ayidinga ube sejele. Yazi ngiyabona manje lokhu ngithatha nje yonke lento niyenze excuse ngendaba yengane angikhathalele mina ukuthi ngiyejela ngikhathalele ukuthi ngiyejela nginandaba nalokho kodwa into engiyishoyo mina ukuthi loyo ohleli naye lapho na seloso sitejane sendoda yakhe into engeke iziyenzeke leyo mina isaphila. Hayi no ngiyezwa bhuti. Kodwa ke ngingasho ukuthi qala phansi mhlawumbe umshele shuthi uzoshintsha lo ingqondo. Angithi wakwazi ukumshela wamnqoba. Mshele futhi. Yazi ngibona nje ngathi nobabili nje into engikhulumela yona ngikhulumela nje umsangano nje nobabili. I know. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yami. Akayikholwa le. Hayi bandla uyizweleke. Kodwa yazi akayikholwa. Kona right. Nama ngikholwa ukuthi ungahlala nomuntu wesilisa 5 years. Kuphelile ngihappy la ngikhona. Angifuni ungasho umuntu wesilisa enginayo manje hayi ukuthi yabo lo ngimshiya manje financially bengithola yonke into kodwa lo nginayo manje uyazama umfana wabantu uyazama. Look at that. Uyazama. So imali ayisho ngolutho. Ayisho lutho akahambe nemali yakhe nge right. Ngengikwazi mina lo ngidla imali ngingajabuli. Yeah. Ungahlala nomuntu u3 years mkhulu kulungile-ke kungenzeka ukuthi nami ngi-understand hayi bandle banibekile lapha nalapha sabantu kuyale 4 5 years uzuyamithisa hayibo right. But still akasabhambathi-ke nangokuthi avele ekhaya ngo-5,000 loyo-ke ngiye ngizwa abayithi kyave ngawo ngi-right yo hayi uyasho udadewethu ukuthi u-right and you can actually see it ebusweni ukuthi u-right akasayingeni le. But-ke asijabulele ukuthi uyitholile i-happiness le ayideservayo nomuntu wakhe ngoba uyasho ukuthi-ke na financially akekho strong kodwa othandweni nalezi zinto ayidingayo engadingi imali u-strong khona and
la kukhona khona uthando nendlela ikhona, I'm sure bazoyithola indlela ukuthi baqhubeke baye phambili. So Black Life-ke siyabonga kakhulu ukuthi nibe nasi namhlanje kulesi siqephu esithi sikhipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe. Sinithanda kakhulu. Is there black